uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele upastor weningi. Sicela ke ukuthi inamba uyisenze kusongo 9 ka 5 ntambama nakhona ke iba imember, iba umlandeli, iba umuntu onikelayo kwi-channel WhatsApp ifona kusongo 9 ka 5 ntambama from Monday to Friday kuphela. Add music amen mkhulu. Ngicela ukubuza ngibupheke inyuka ama-stepisi uma ngifika sengizofika phezulu ayawa lama-stepisi ngibuye phansi ngiphinde ayawa futhi ngigcine nginganyukanga. So wehlulekile ukunyuka itebhisi. So kungaba ungenze kuphuphe unyuka itebhisi going upstairs or going up the stairs or elevator, whatever lesukuyinyuka ngayo, then uthola kunzima ukunyuka, itsala iyaphuka lawo ma-stairs lo lawo ma-elevator, or wena you don't have power, uyakhathala njalo or kunento ezikusindayo. Konke lokho kuyafana kubi, yabona, ukuhluleka ukunyuka ufike phezulu la usuke uyakhona. So number 1, esikhathini esiningi uma ke uphupha itebhisi uphawu lubi uma uhluleka ukuzikhuphuka noma ukuzinyuka, ngoba lokho ingenzeka uzobambeka empilweni nakuba usebenza kanzima emisebenzini yakho yansuku zonke, kodwa ke ungayiboni inqubekela phambili, yayibona. So abanye abantu uma bebambeka empilweni besebenza kanzima kodwa bengayiboni inqubekela phambili, angayibona ke inyuka itebhisi ehluleka noma inyuka athi uyafika phezulu abuyele, kusho ukuthi kukhona into ekubambayo nakuba usebenza kanzima kuloko usuke usebenza kuko, awuyiboni inqubekela phambili noma awubi nenqubekela phambili. 2, kuyenzeka ukuthi uma uphupha itebhisi usikithele ngophawu lubi uma uhluleka ukuzikhuphuka noma ukuzinyuka. Lokho kusho ukuthi kungenzeka izinsiza kusebenza ezikhona njengamanje azikusize ekutheni uphumelele emkhakheni wakho ngaphezulu kokuzimisela nokubekezela kanye nokuzikhandla kwakho, yayibona. Number 3, kwesinye isikhathi omunye angayibeka kanjena, uma uphupha itebhisi uphawu lubi uma uhluleka ukuzikhuphuka, ngoba lokhu kungenzeka umuntu osuke ekhonjiswa ukuthi kumele uqaphele uphinde usuke uma uthola usizo noma uzilekelele ngemikhuleko, ngoba ubhekene nezigalo zabathakathi enhloso yazo ukuthi ubambezeleke futhi ukuthole kunzima ukufeza inhlelo okanye ifiso zakho. Siyabonga ke besibheka la ukuphupha wehluleka ukufika ukunyuka itebhisi ufike la usuke ufuna uya khona. Siyabonga. Kodwa ke uma kukhona umuntu omaziyo olokhuzayo ofuna le channel ningitshele ngaza kwethu, nawe if uyayifuna, ngicabanga ukuretire njengamanje endabeni zamaphupho. Abantu sebangithola kuphela nje ocingweni la suke befuna ukubuza, kodwa ngiyeke ukwenza amavideo. Ngiyabonga.